Wembukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lolu hlelo. Igama lami ngingosithembiso ngikwaKandlozi. Ngicela amaqala uvashele channel cof subscribe. Kanti uma ukuthi usuyibuka kwesibili ngikubingelele futhi ngingamukele ohlelweni. Wembukeli cishe kwavala ngehlahla ngesikhathi iveni ichitha bomndeni yababuyisela emzini abakade bebuya kuwona ogcine ngokuthi udelike. Kube ukuthi lesehlakalo senzeke ekseni ngosuku likaNcibilijane ezinqobeni ePort Shepstone. Kanti kubikwa ukuthi bekiwe emcimbini obuzoba kwanyusa ePort Shepstone wokwamukela izingane ngosiko. Kuthiwa iveni belayisha abantu nempahla yagcwala yathi phama ekubeni kade ipakwe ngenhla komuzi endaweni eseweni. Unkosikazi Doris Zulu waleli ikhaya ongumgila kule ngozi uthe injabulo iphenduke ngemzuzwana emncane nje. Uqhube wathi bagcine bengayanga emcimbini oqhubeke bengekho, abanye sebephuthunyiswe esibhedlela belimele. Unkosikazi Zulu uchaze wathi yena nomakoti wakhe bebehlezi phambili evenini, umshayeli wale iveni engaphandle elayisha izimpahla ngemuva kukhona abantu abayisikhombisa. Uthe iveni ihlehle nabo abanye ihamba yabachitha yaze yoshayisa umuzi ama-blocks nokhethe kwawela kwendodakazi yakhe nomakoti wakhe, kanti izingane zisikwe izinkethe kwangazi bezigwaza ngomese. Kubukwa ukuthi amanye amalungu omndeni aphuthunyiswe esibhedlela aseyadedelwa njengoba kusala amabili isimo sawo besibucayi. Kanti wembukeli okhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant Colonel Nqobile Gwala uthe amaphoyisa asezinqobeni aphenya icala lokushayela ngobudedengu ngemuva kokuthi imoto iphaphalaze yayoshayisa umuzi. Mbukeli, udaba olubuhlungu kakhulu lolu. Ngizocela ukuvo lakho ku-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Usale kahle.